Ukhona lo myalo okhuluma kanjalo kubona athi uNkulunkulu akasolo. Yebo, hayi siyambonga uNkulunkulu. Mama Gumede, bengicela ukuthi nje ukusiphe amazwi okugcina umoya ingcwele awabekile kuwena kule insuku zokugcina siphila kuzona. Kusho ukuthi nje engakubeka ukuthi ibambisisa okuzwileyo. Ubalekela isihoko. Kimi nakusiyona inkinga ukuthi awuphendukanga. Nakusikona futhi wangibuyisa ukuthi umuntu uphendukile akaphendukanga. Ngadatshukiswa noma ngaphatha kabuhlungu ngenxa yomuntu othi ubengazi. Ayikho into ebhlungu njengokulahlwa icala lento ongayazi ube ungayazi ngempela. Ngiye ngithi mangibheka emuva nje ngifanise nani ukuthi mabe nibhala iexam bese uyakhohlwa iquestion ethile bese uyasubmit ungakaphumeli phandle usubmitile usephakathi nendaba bese yakhumbula question 2 sengiyawukhumbula awunayo ichance yokuphindwa uthatha iphepha uqale phansi kodwa ukhumbula kwakho sekufanele into efile ngoba usuvela usufailile ngabamazi lo mbuzo othe ukhohliwe noma ungawukhumbula kusasho ukuthi akusasizi lutho ke ngaleyo ndlela ngifuna ukuveza nje ukuthi ukukhohlwa kuyajeziselwa ukhohlwa nje ubukade usukufundile kodwa okukhalisayo nokundabukisayo ukuthi kufanele lona ungakhohlwa okufundisiweyo lokho kufunde ezwini ngoba isikhathi esiningi uNkulunkulu into ayikhuluma ngayo into avele anikezile umuntu ukuthi ayibe sesandleni sakhe ayifunde umzuzu nomzuzu nakuba kona futhi khona lapha edabuke ethi nina nifunda njalo kodwa nifinyelele kulazini iqiniso aphinde futhi azokhuluma lapha yakumaklati esikhuluma khona ethi kodwa ngicela ukufundela abadlali lapha ngifuna ukusho nje obakubhaliwe uMark 12:24 uthi uJesu wathi kubo uJesu uqobo lwakhe inkosi uJesu wathini imbhalo namandla kaNkulunkulu wathi uJesu wathi kubo angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu na kubhlungu kuyadabukisa ngoba siduke nje sivele siphethe uthi kuyadabukisa futhi sidukile siduka siphethe nene ngakho ke bekubalekile bantakwethu ukuthi ngempela uNkulunkulu asisize ukuthi esikufundile nesikufundisiwe singakhohlwa ngenxa yokuthi ukungazi kuyajeziselwa nokukhohlwa futhi kuyajeziselwa ke ngaleyo ndlela ngiyafisa nje kakhulu ukuthi sisondeze kakhulu sifuna ukuso kaNkulunkulu uMongcwele usisize endleleni usikhumbuze nosifundisa futhi izwi lakhe njengoba njalo aphinde alivalele emathanjeni ethu nje ngalawo mazwi inkosi yomsincine inibusise inkosi yokuthula ibe nani nonke amen haleluya siyambonga uNkulunkulu